Sanibonani babukeli kwezinohlonze TV, igama lami Distance Gumede, ngumbhali wengosi elawini likaMagumede ephuma njalo kuSilezo langomgqibelo. Babukeli, elawini likaMagumede njengoba nazi sisuke sikhuluma ngeindaba ezithinta uthando nendaba ezithinta ucansi, sisuke futhi sinikeza ama-tip, sinikeza ama-advice, silungisa abantu abaneyinkinga ngoba siyazi ukuthi abantu babhekene neyinkinga ezihlukahlukene kuma relationship abo, isemshadweni, abasingili nabangabazi ungena kuma relationship. Sikhuluma nje khona ongazi noma ngena uthandweni noma ngangeni because usehetheke kakhulu. So namhlanje ngifuna sibheke indaba yedrama ebakhona phakathi kaMawengane noBabwengane. Uma ngabe sikhuluma ngalesihloko ke lesihloko singasabalala kakhulu, mhlawumbe futhi singakhuluma kuze kuyoshona ilanga, kodwa ngifuna sibheke nje ama key points. Sekuyinto ejwayelekile ukuthi uMawengane noBabwengane bangalasti. Siphinde futhi sibheke nendaba yokuthi kwenziwa yini ukuthi umuntu wesifazana agcina eselwa izimpi zakhe ngengane. Yes, uBabwengane noma Wengane abalasti, noma once nabanengane nibenza lasta kwi relationship. Mhlambe kwesinye isikhathi ngizobheka ngasesayidini lomuntu wesifazana. Thina abantu besifazana siyathanda ukuthi uma ngabe usunengane uyibone ngathi usumeme, uyibone ngathi usunkosikazi noma mhlambe indoda usuyayiowner bese ufuna nokusebenzisa ingane khona lapho futhi. Mhlambe yenye izathu edala ukuthi uma Wengane noBabwengane bagcine bengaphelalananga kukancane impela ukuthi baphelelane. Kanjalo nezinga lokuyithanda uma ngabe usunengane abanye abantu besifazana uma nangabe sayithanda usemahliphihlipi into eyigqokile uyabona nje ukuthi ukhathele lo muntu, angazi noma ukhathazwa ukuba nengane noma ukhathazwa yini, but umuntu uyashintsha ngaba sayithanda ngalendlela ekade eyithanda ngayo before. So nakho lokho futhi yenye izathu eziba nomthelelo ekutheni igcine relationship ingasahambi kahle. Also futhi ingane iza nezindleke eziningi, ingane iyabiza. So uma ngabe nithole kakhulukazi ningakabi ready impela kubanzinyana because fanele wesilisa provide. Ingakho ke kugcina sekuvela lento ukuthi obaba beingane bayabaleka, omunye hayi ngoba esuke baleka ngoba ethanda, mhlawumbe usuke engenawo amandla, but futhi siphinde sizobuya sithi noma ngabe kuthiwa unawo amandla kodwa yiba khona enganeni yakho uyibuka ikhulu. Umnandi ukuthi ingane ikhuliswa abazali boyithu noma ngabe kuthiwa nisathandani, kodwa just ukuthi ube khona noma kuthiwa uzofika uphethe ama-ships noma weshumi, it's fine because ingane yakho fanele ube khona. Siphinde futhi sibheke wena Mawengane nakho ke ngoba usunengane awusafuna uBabwengane sendhlukene ke la, awusafuna uBabwengane aqonywe, awusafuna uBabwengane meke wenza something nje umkhuluma kabi, usubona zonke izice ingekho, mengabe funa ukubona ingane usuyanqaba nayo, yilokho esikubiza ngokuthi ke usulwa izimpi zakho ngengane. Ingane ayingeni indawo othandweni leni ukuthi libhedile noma alibhedanga yini, but ingane inelungelo lokuthi ibone abazali boba uthu, inelungelo lokuthi ubaba ibone noma ngabe kuthiwa nisathandana. Kwesinye isikhathi nabo abantu besilisa basuke benawo umthelela ngoba umuntu uthola ukuthi uyasebenza kodwa akafuna ukondla ingane, sekugijimiswana inkantolo ke manje engazi ukuthi aninangqondo. Uma ngabe nithandana kwenzeka nenza ingane futhi ngingasho ukuthi kwaba yiphutha because alikho iphutha la, it's not like ushelelekile wawela phe kwendoda, cha, iki uyisakaze kahle nje kwase kwavela ingane and anisebenzisanga iprotection. So uma ngabe wazi ukuthi awusebenzisa iprotection futhi awu prevent, obviously ingane izovela lapho. Ingakho ngihlale ngithi kubantu akubo ukuthi seni ready ukuthi nibe nengane noba u2 uma ngabe nithandana, ngoba kubhlungu ukuthola senigijimisana kade nibathanda kade nithandana kumnandi kodwa manje nithole senigijimisana ngenxa yengane. Kubhlungu futhi ukuthi umuntu esifazana ayithole sekhuluma kabe enganeni ngawe wena babwayo, uthola ukuthi ingane isikhuli ine-anger, iyazi ukuthi ubaba wami akazange abe khona empilweni yami, baba makangenzelanga lutho, ubaba makangifuni, ubaba makangithandi and all those things. So ukuze ngigweme zonke lezo zinto, kokuqala yiban ready for ingane uma ngabe nikwe relationship. If anikho ready enzani sure ukuthi niyazivikela noma wesifazana uyahamba yo prevent. 2, uma ngabe ingane isikhona kwenzeka nahlukana, yekani ukulwa izimpi zenu nisebenzisa ingane. 3, wena umuntu wesilisa qinisekisa ukuthi uba khona eziBabwengane, it's either uyasebenza noma usebenze ngoba ingane ifuna wena qobo lakho.
uma ngabe ungasebenza ayikho into esizothi yenze ngeke size sisho ukuthi hambe uyobamba inkunzi but ukufika ukhombisa uthando enganeni yakho yilokho okubaluleke kakhulu ngoba kufanele sazi futhi ukuthi kuzowenzeka irelationship yeni ingasebenzi so ingane ayingafeli ukuthi nina nihlulekile ukupreventa noma ukuyivikela kwaze kwavela yona ingane. Mbukeli siyabonga ukuthi ubengxenye yalolu hlelo namhlanje la kade sikhuluma khona ngendaba yedrama kaBabengane noma Wengane. Siyathembisa futhi ukuthi nangokuzayo sizobe sikhona la kwezinohlonze TV la sobe khona sikugeqela amagula noma sikunikeza namathip nama advice ngoba siyazi ukuthi nje ubuhleli lapha ekhaya nawe uneyinkinga inkinga nje zihlale zikhona uthandweni akwenzeki zingabukhona so elawini lamagumede ke ila isuke khona sithi sizama nathi ukuthi sikhanda imizi ingasali isibhidli kazizama ukulungisa la esingakhona ukulungisa khona. Hlala ke mbukela ungayindawo ziningi izinto sazoyithola kumabona kude wakho. Siyabonga.